Nginibingelele ngiphinde nginamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu ngicela uma ukuthi uyafika le channel ngicela uqinisekise ukuthi ucofoza usubscribe uzokwazi ukuqhubeka uthole ezinye zeindaba ezenzakalayo ezweni sakhile. Ngane zakwethu la nginiphathele indaba ezithinta untombi eziningi kanye nemfezi emnyama. Untombi eziningi utshele iphephandaba isolezo ukuthi bona nemfezi babejola kanti futhi balala bengembethe. Ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu okamaskandi umlandeli useshiye ngalazi laphana kumfezi emnyama kanye nontombi eziningi la khona aveza khona ukuthi uyamazi untombi eziningi ubehlala eJibu hostela igama lakhe uSabelo. Okamaskandi umlandeli uveza ukuthi umfezi emnyama uphoxe abalandeli bakhe waze waphoxa ngisho inkosikazi yakhe iyinhle kangaka. Ngale ukukhuluma kakhulu nansi ivideo. Ngibona mfezi emnyama mfowethu Khumalo awubuye futhi awuyibambe la. Awubuye kuyibambe la. Kwaright wami. Bese kuthi wena Sabelo ntombi eziningi angimazi mina ntombi eziningi njalo ngazi uSabelo ebehlala eBlock 1 eGP hostel. Sabelo ngimaziyo ke lo angisamazi lo ntombi eziningi lo usukuye njengamanje mina lo uhambe sangana odla amanye amadoda odliwa amanye amadoda yimini awuyibambe ngapha left wami bambe ngapha left wami mfezi emnyama masimba mani lento engizwa lento engizwa masimba mani mfowethu Khumalo umfezi kade sincoma last week namhlanje uyasiphoxa masimba mani lento yenzayo. Ngiyakhumbula ukuthi ngalela langa angisanoma last year or last of last year uke waveza ubudlelwano benu nonakho nontombi noSabelo lo ngoba uSabelo lo simazi lo ntombi eziningi thina uke waveza ubudlelwano benu nobabili kodwa sayitshela ukuthi niyadlala noba niyiphushela mhlawumbe enokuthi nakho uzokhipha kanti kwakuyiqiniso nomfowethu Khumalo. Njengoba uyinsizwa nje uyijonga umuhle kanjena mfowethu yini uhamba ulala namanye amadoda uyenzelani lento yenzayo? Unentombi enhle kangaka mfowethu uyenzelani lento yenzayo? Why uthanda ongcono uma ukuthi uyabona ukuthi uyehluleka? Why uthanda ukwenza inakho uthatha ubudlelwano bakho uveze in public uyenzelani lento yenzayo? Uyenzelani lento yenzayo? Ngoba uyabona ukuthi kahle kahle wena isinene seyakwehlula uyenzelani lento yenzayo? Ayimfezi emnyama uyayiphoxa manje. Uyayiphoxa mfowethu uyijonga umuhle na kangaka ulale namanye amadoda. Lo mfana lo ebehlala eJibu hostel eBlock 1 lo siyamazi thina Sabelo igama lakhe. Asimazi lo ntombi eziningi lo manje thina lo sehambe sangani odliwa amanye amadoda. Uyenzelani lento yenza umfezi emnyama? Uyajabula nje ngoba sekuhlaze kanjena nje lo. Kahle kahle nje ngiyasho nje ngithi ukuhlazile akaze kuhlaza ngoba wena waveza lento emphakathini. Yena ethini ethi yena uthi yena wakhuza ukuthi lento ungayivezi in public wena wayiveza ngenkani uyenzelani lento yenzayo? Amanyala mfezi emnyama amasimba lento yenza uyayilulaza umculo wakho ululaza isithunzi sakho ululaza ubudoda bakho ululaza ngisho umuzi wakini ikhala yakho malo uyabheda wena mfezi emnyama bamba kanjalo ngiyabuya kuwe Sabelo njengoba usuwayibiza ngoyintombi eziningi anginandaba ke nelika ntombi eziningi uyenzelani lento yenzayo mfowethu? Why wenza so? Why udicilele phansi igama lemfezi emnyama mfowethu eselisebenzele kanzima kangaka? Kulungileke ngisho ngathiwa ke mfowethu benjola ke nishayana ngendlela enishayana ngayo ke ngoba phela wena inkulumo yakho ithi lapha kulela phepha lesolezwe ithi wena wamkhuza umfezi emnyama ukuthi lento engayivezi in public wayiveza ngenkani. Right ke wayiveza ngenkani ke njengamanje ke njengoba usubhala le story kade usibhala ngoba intatheli iyaveza ukuthi ikhulumile nawe lapha wathini wena wachaza wena ukuthi imfezi emnyama benishayana nonithandana kumnandi kunjeyana ayikho into ebengakwenzeli yona umfezi emnyama uwosho njalo ephepheni njengoba ukhuluma nale yantatheli kade nishayana kumnandi kunje